kanjani? Wemkhaya wami uyiphika kanjani? Ndiyabuza. Abantu bayivuma. Yavunywa ngabalandeli le ngoma yami. Yavunywa ngabalandeli le ngoma yami. Wena mkhaya wami uyiphika kanjani? Le ngoma yami uyiphika kanjani? Ndiyabuza. Yavunywa ngisayijinsi le ngoma yami. Yavunywa nguSigingqingqi le ngoma yami. Noqhasange esheleni. Nosidudla semfene. Ngitsho noBhonjo wayivuma le ngoma yami. Nosobanyatheli. Wena mkhaya wami uyiphika kanjani? Le ngoma yami uyiphika kanjani? Ndiyabuza mkhaya wami. Alekhaya bayivuma le ngoma yami. Wemkhaya wami uyiphika kanjani? Le ngoma ngabe uyiphika kanjani? Madoda phansi wenzakala mbhaco wathela nje sikhumasa ngonyama into angashayeka abantu bezama ishayi fika sikhombe kuye bayibize ngomthatha engamthatha unazinto ziyanqinqatheka ziyamlandela bezingazimenzani thina ngesiqabulo umntu yaqabanisa aboxekana namhlanje uhamba lakuhatshaza umaqaka ngamtshela into ngumdudu menyulo phakathi kwamaqanda kamntana ukumkhonto yabiza phakathi nhliziyo zabanamona nje shiya zivuza igazi konje nguye umfakabhosa utshitsha umlo onodini intundazela umleni nobheshela ngathutha uhlabalabhoko nomqhuba sileva nezantsi kwamdaka uphuma khona ezantsi engcobelewini ngokosezehlangana inkosi iseliquka phakathi kwalamasimo akukhanya. Yavunywa ngabalandeli le ngoma yami. Yavunywa ngabalandeli le ngoma yami. Wena mkhaya wami uyiphika kanjani? Le ngoma yami uyiphika kanjani? Ndiyabuza. Wena mkhaya wami uyiphika kanjani? Le ngoma yami uyiphika kanjani? Ndiyabuza.